Sanibonani guys, igama unqobile ngiphathela amazwibela iThonga ngomhla ka-15 October. Guys, uMam Faith-ke uke wabona uBanile busy edlalisana noZama emnyango. Hhayi, wamane wangajabula umama, kubonakala ukuthi khona into emdla ngaphakathi. Hhayi, uthe sehambile kuBanile wabizela uZama-ke eceleni wamtshela ukuthi Zama, kunento engifuna ukukhuluma nawe ngayo, kodwa ngicela ungayithathi kabi. Mntanami, ngiyajabula njengoba ukhulelwe, ngikujabulele, kodwa yabona lento yamawele yakaMagwaza ayingihlali neze kahle. Phela yazi laba abafana bakhulele la phambi kwami, hey, indlela abenza ngayo izinto ziyafana ngoba bamawele. Wathi ya, uqinisile ma, kwesinye isikhathi ubone usanele engathi uBanile ngoba vele la bantu laba babantu ababodwa. Wathi lento engizama ukuyisho mntanami, ngiyasola ukuthi wena ulale nalaba bafana bobabili. Hayibo guys, umane uZama waxakeka ukuthi manje uthini uMam Faith. Wathi yabona nje, umzimba ungaba mbili kodwa umoya uwodwa. Yabo mekuwukuthi ngempela ulale nabo bobabili labafana, oyedwa wabe engasekho emhlabeni, kusho ukuthi kungenzeka kube khona inkinga enganeni. Kubalulekile ukuthi sihambe siye enyangeni siyohlola ukuthi ngabe umntwana u-right yini. Hayibo guys, uZama umane washawa ovalo same time, ngoba yena ubeyitshela ukuthi uyazi girl, like yonke lento ayenzayo uyayazi ukuthi yini. Ufikile-ke lapha e-ofisini lakaMagwaza eyobheka uBanile ukuze phela akhulume naye. Ufice kahle-ke ubhuti ebhizi ebhala amagama omntwana. Uqale nje ngokuthi bazomqamba ngokuthi uSicelo, wabuye wayiphikisa yena wathi hayi lelo, hayi lelo kunganjani simbize ngobonga inkosi. Wathi hayi futhi lelo hayi, awume kuyintombazane ya, mhlampe sizomqamba ngokuthi unelisiwe. Ayi, uZama kwabonakala nje ukuthi yonke lento ayikhulumayo ayimjabulisi. Wathi kwenze njani manje? Wathi yazi phela Banile, ngiyakuthemba mina yabo, ngiyazi ukuthi wena lo, indlela ongibamba ngayo, indlela owenza ngayo izinto, ngiyazi ukuthi wena. Kodwa-ke yazi bengitshela ukuthi lento yamoya ngiyayazi mani. Ngiyabona manje ukuthi hayi cha, bengi-wrong, angazi lutho. Ayi, wadideka ngempela kuBanile. Wathi ukhuluma ngani? Wathi njengoba uwuBanile kodwa usebenzisa umzimba kaSanele, le ngane ngempela ekabani? Le ngabe ingane yakho noma ingane kamfowenu uSanele? Wabambeka-ke guys uBanile, wangazi ukuthi athini, wankinkiza, i-answer yangaphuma. Cause methi ingane yakhe, okay fine, yes vele sizothi ingane yakhe ngoba uyena onoZama manje. But umzimba wakhe siyawazi ulaphi guys, uBanile ulaphaya 6 feet under emagcekeni akoMagwaza. So kanjani futhi kuthiwe yakhe? So uma kuthi le ngane ngempela eyakaMagwaza, kusamele kuphinde kubuzisise ukuthi uma kweyakaMagwaza, ekabani kaMagwaza? Engathi kusazoba nzima, kusazosinda. Akupheli-ke lapho guys. Intanzi ngapha bekade ebhizi-ke eqoqa umnikelo-ke lo we-protection fee kubantu balapha esigodini sase-Ezulwini. Hhayi, abantu bayilethile imali, hhayi, ibilokiza nge-envelope isina idedelana. Lapho-ke guys, uNtanzi benomfowabo bekade behleka insinini ngaphakathi besho ukuthi hawu, yabona nje la siyaqhola, siyashaya, siyavithiza, sihleki, sayithatha le mali futhi asinawo ngisho unembeza. Bathe sebehambile-ke abantu, wabuza uNtanzi ukuthi hayibo, nike nambona nje udladla la nemlenzana yakhe emncane efika naye ezoletha i-protection fee. Hhayi, bonke baphikisana bathi hhayi asimbonanga. Wathi yabona udladla uqala ukujwayela manje, ngoba yabo njengoba engakhokhi yena uzoze esenze nalaba abanye bevuleka amehlo bebone ukuthi hhayi uma ungakhokhi uba right. Anike nithi ukumarinate kancane nimuthi nje hwanya abone ukuthi adlale la, le mali siyayifuna guys. Hhayi impela-ke uphinda-ke akapholisanga amaseko guys. Umane nje wathumela abafana bakhe laba abamabhobhodlwana, bahamba nje bayolinda uLetho ebuya emsebenzini nje la adlula khona ngendlela. Hhayi, uLethona-ke guys uzamile ukuba indoda abandla, ngoba bafike labafana bama uLetho babingelela bangavuma. Hhayi, waqhubeka wahamba bamlandela, wahlehlela bahlehlela, wababuka bambuka. Hhayi, wacathi hhayi kuyaqondana, waqhubeka wahamba, baphinde bamlandela. Wathi hhayi bo, hhayi niyangidakelwa-ke manje, ningazongidakela. Hhayi, akaligwinyanga lelo, yasho inqindi. Hhayi, uthe wazama ukuyiphiniselela kwasho ukuthi baningi guys, bamboza, bamnikeza amangomezu, bamushaya bamqeda bathi nya. Besenda imeseji ukuthi-ke
dladla, khokha. Ufike ekhala embezule Ethona, engasakhaliswa ukuthi ushawe kabuhlungu, esekhaliswa ukuthi labaya abafana kabasabi bonke inkinga abezanga one by one bamhlanganyelile. UDladla-ke iyodwa into ayishilo, uthe hawu yazi uNtanzi la usenda imeseji. Phela yabo beyingenzeki yonke lento le emva kokuthi kukhulunywe le ndaba ye-protection fee, sekuyaba kushawa ingane yami, hhayi kumele ngiyikhokhe nami le mali. Okusho kona-ke guys ukuthi-ke izogcina iphumile nemali laphaya kodladla ngoba phela nakho sekulimala nabafana, and uyasho naye umama wekhaya ukuthi awuzizophela phela iy'ngane zami, ngeke baba. Hhayi wakhetha kona ukuthi naye-ke ayihambise imvilophi ebrown. Guys, akupheli-ke lapho. Ngapha-ke koMagwaza, uNokwanda namanje akathuli, uyakhuluma ngale ndaba yokuthi phela uMakhumalo umanenje wathi kumele kuthathwe unkosikazi wesibili-ke okuzoba unkosikazi kaNjinji ozomzalela abantwana. Namhlanje uphinde wayomkhonfranta esho ukuthi akaphume esibelethweni sakhe, ongenani esibelethweni sakhe, ukuthi akabathole abantwana, kusidoko eligayelwe uMakhumalo lelo, akaphume emshadweni wakhe. Washo-ke uMakhumalo ukuthi hayibo sisi, nawe musuke uyibuka kabi le ndaba, la kuzanywa ukusizwa uNjinji, ugcine nini ukubona umyeni wakhe ejabulile indaba ungayibuzi ukuthi uNjinji akekho happy, nawe enza imnyakazo, ungayibuki kabi lento le. Mina hhayi ngoba nakho ngifuna ukuhlukumeza wena, ngizama ukusiza wena nomyeni wakho. Hhayi-ke guys, waqhubeka-ke washo ukuthi nje phuma wena, phuma nje emndenini wami. Uze wahamba-ke wayompimpa kumngani wakhe unkosikazi kaDladla phela, esho ukuthi nangu unkosikazi efake ikhala lakhe lonke ey'ndabeni zomshado wami. Washo-ke kumngani wakhe ukuthi hhayi cha, khohlwa uyena lo, uyabona ukuthi naye izindaba zakhe zimhlulile lapha zomendo, usefuna ukuthi nawe akucekele phansi. Hhayi khohlwa nje uyena wena. Oh hhayi nangampela-ke guys, wajabula kuNokwanda ebona ukuthi khona umuntu omesekayo kule nto. Uhambile-ke futhi wayokhuluma nomyeni wakhe-ke ngoba phela noma bengamseka abanye, umuntu adinga ukuthi amseke kakhulu la umyeni wakhe, ngoba uma umyeni wakhe understand-a then abanye vele akunandaba ukuthi baya-understand-a noma ba-understand-i, akusidoko eligayelwe yena. Anyway guys, umane wayiguqula yonke-ke indaba uNjinji, washo ukuthi hhayi nkosikazi, wena ukuthi awuyiboni le nto ngale ndlela ebonwa yimina. Angimvuni uMakhumalo kule nto ayishilo, futhi bengaqondile ukuyibeka ngale ndlela ayibeke ngayo, kodwa uma ngase uyibuke le nto ngelinye ihlo, mengase lo mntwana lo simthole, akuzoba umntwana wami, kuzoba umntwana wethu. Noma thiwa uzobe ezalwe omunye umfazi, kodwa kusalayo kuyobe kuwumntwana wethu. Nami ngiyafisa ukuba nethuba lokuthi ngibe ubaba, yabo. Nawe futhi ngisho uyafuna ukuba umama. Musa-ke ukuyibuka kabi le nto le. Wathi indaba bengithi mina nawe sisephejini elilodwa, savumelana, kusho uNokwanda. Wathi yebo kunjalo nkosikazi, wathi pho kushintsheni, isikhona nenye intombi onayo Njinji. Wathi hhayi usuthini-ke manje? Wathi cha, isikhulelweni futhi le ntombazane, yingakho nje usungicina kangaka. Wathi uNjinji yabona-ke, yabona-ke. Wathi ya, angisafuni ukuba la, kusho uNokwanda. Wabesukuma wahamba. Bonakala nje ukuthi-ke la magama-ke akhe uNjinji asemane amenza wacabanga kakhulu girl, sele phambili la uNjinji angekho khona. Useze wacabanga ukuthi le ntombazane isikhona kwi-picture isize yakhulelwa lapho bandla akukho muntu ngampela. Ubesayiqhwandela nje uMakhumalo, noMakhumalo wayichiliza wathi no, angikho interested, but nje kusayinto ayihlongozayo. It's not like there's any woman in his life bandla uNjinji. Uyihlalele nje umntana abantu, u-faithful kunkosikazi wakhe. Yikona nje ukuthi usefuna ukuqala umndeni. And ukuba uNokwanda unabo abantwana, ngabe indaba yesithembu akayikhulumi ngisho uyikhuluma guys uNjinji. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye.